Balandeli bamaskandi, igama lami ngu-Asanda View. Nalo daba engiliphethe lana, ngathi abaningi sebelibonile lo ephejini la Khuzani. Ngithi ngijikijelele nje nike nithi ukulalela amabhinci. Sanibonani wengane zakwethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila kuzona zonke izinkalo la nikhona. Ngiyathemba ukuthi unyaka omusha usaniphethe kahle. Ngicela nje ngokukhulu ukuhlonipha, ngenkulu inhlonipho. Ngiphonsele inselelo lapha enkulumeni eke yavela emavikini ambalwa edlule. La khona sibone khona ubaba uSomnandi ethi abalandeli bakamaskandi baqomile ngokubukakala bethanda loyo mculi abamthandayo noma bethanda loyo mculo abawuthandayo. Yena ngokwakhe ababona mhlambe abantu bengabanikeza abanye abantu ithuba lokubalalela. Ngifisa nje ukukudlulisa ngenkulu inhlonipho ukuthi ngifisa ubaba uSomnandi ayibheke lento yokuthi abantu nje bebaningi kangaka emhlabeni abafana abantu. That's why iqali inkampani ama-duties einkampani ezayiphethe abaculi kwakuba i-duty yabo ukudayisa umculi. Ngiyakhumbula njengalenzo omama ngifike kukhona ikhumbi ebomvu eyayinezipika ekhanda. Leyo khumbi yayisebenza ukuthi uma umculi relizile kumsebenzi wenkampani ukuphuma ingene ihamba wonke amadolobha ifaka loyo mculi kubantu, idayisa loyo mculi kubantu. Lento kuthiwa i-promotion kuma CD nje amaningi kudala kwakubhalwa kuthiwa promoted by ingane zomama or promoted by leyo nkampani eyipromota, ngoba lento yokupromota yayikhona. Ukupromota kwakukudayisa umculo. Esingasakuboni manje abaculi abaningi bekwenza ukuthi bezidayise bona. Umuntu nje se-release ahlalele phansi aphika ukuthi umculo wakhe uzofika la kufanele afike khona. Leyo nto eyisiza phike leyo promoter eyisiza ekuthenini uzokwazi ukuthola abantu abazothanda umculo wakho, ubavukuze nala obungatsheli khona ukuthi uyathandwa khona, ugcina ufinyelela, ugcina uthola abantu abazokuthanda lapho kulezo ndawo. Abantu ke njengoba bengaka Somnandi yesabeka, njengoba bengaka emhlabeni, baningi ngendlela eyisimanga, abathandi into eyodwa. Ingakho mina uzongithola ngigqoke enye label, othola ukuthi omunye umuntu akagqoki leyo label, ugqoka enye. Ingoba abantu abathandi into eyodwa, sidaliwe ukuthi umuntu nomuntu uthanda into akayithandayo. Angeke ke mina ukuthi ngoba nakho mina ngithanda mhlambe leskipa engisifakile, sokumele manje ngiphoqa ukuthi nomunye akathande leskipa. Uma engasithandi leskipa kushuthi kahle kahle uqomile, uqome leso skipa asithandayo, kushuthi akafuna unikeza ezinye izikipa ithuba. Abantu emhlabeni bathanda into abayithandayo. Ingakho ngisho ekudleni lento ihamba izifike ngisho ekudleni khona umuntu ongayithandi, ongayidli inyama, khona umuntu oyidlayo futhi inyama. Khona othanda inyama yenkukhu, khona othanda inyama yenkomo, khona othanda inyama yosiwe, khona othanda ephekiwe. Abathanda abantu into eyodwa. Inkulumo kaSomnandi ibingazi ukuthi ithi manje uma ke kwathiwa nje kunomculi onconywa yilabo bantu abamthandayo, sokuphoqelekile ukuthi nalaba abangasithandi istyle sakhe abamthande ngenkani ngoba khona abamthandayo. Umuntu uthanda into akayithandayo. Yabona ngeke sikuphike sothole ukuthi wena uyayazi kalula ke lento, kangcono ke lento leyo ukuthi ngeke sikuphike ukuthi itayela kayifani. Kunomuntu nje ongasithandi isitayela edlalwa omunye umculi. Kunomuntu noma ngabe kuthiwa ushaye kanjani othi cha mina nginenkinga nesitayela sakhe adlalayo angihambisani naso. Kunomuntu, kunabantu abathanda leso sitayela leso, othola ukuthi uma ngicula ngithi njengoba uke wakalekisa ngengoma yami ethi siyogcina selinyanya, I'm sorry, siyogcina selinqaba usizo lwabantu. Leyo ngoma leyo isitayela sayo sihlukile, siyisitayela ongasithola kuKhuzani, ongelula ukuthi ungasithola kuSomnandi leso sitayela. Kunabantu abasithandayo leso sitayela, yabo, abasithandayo leso sitayela. Uthola futhi kunabantu abangahambisana leso sitayela, uya understand. So
angeke mina bese ngithi ngoba leyo ngoma imnandi usomnandi mnandi kusomnandi. Sokumele manje ke abantu beyithande ngenkani ngoba ibimnandi kusomnandi. Angicabanga ukuthi abantu umculo bawulandela kanjalo. Ubaba wami into ngizalayo wayedlala umqashi wodlovu. Wawungeke umdlalele omunye umculo noma uthi uyathanda noma uthanda, wawungeke wayedlala umqashiyo neSoul Brothers. Ubaba ongizalayo ekseni lize liyoshona mangayile emsebenzini kulisonto wakudlala ogandaganda lize liyoshona. Ingoma zakhona ngizazi ngoba ngizazi eziningi zeSoul Brothers ngoba zayithanda ubaba. Wawungeke bayayikhona eminye imbhaqanga kodwa wayengeke edlale omunye umculo ngaphandle kwalo. So ke angeke ngisho ukuthi ubaba wami wayeqomile ngalo. Lokho kumele sikubeke ukuthi akulona, it's not a crime ukuthandwa abantu. Bathanda umculo. Abantu into abayithanda kumina bathanda umculo wami. Yabo? Ingakho akaze besho abantu bethi hayi fana mpunga zithanda inzwane zakho, ayithanda izandla zakho, ayithanda isiphongo sakho. Cha, bo bathanda umculo wami. Abantu abathanda uKhuzani bathanda umculo kaKhuzani. Ukuthi mhlambe wena noma bani oseceleni akawuthanda uthanda omunye umculo, akangakwenzi kube yisona kumuntu ongithandayo. Kube ngathi wenza ubugebengu mayithanda uKhuzani. Cha, asilungisa izwe lapho Sothole masenza njalo. Izwe silungisa ngokulakho ngokweqiniso. Ake ngenze iexample Sothole. Umuntu omdala. I-example ithi ubaba uSomnandi kade yenabo abalandeli bakhe ebebefaka igibe ezimnyama, bebaningi behamba bengunga imonto yakhe. Babeqomile yini abalandeli? Cha, babengaqomile, babethanda uSomnandi. Thina uSomnandi siyamazi uSomnandi, asitshelwa ngaye. Siyamazi uSomnandi ukuthi kunabantu abaningi abamthandayo uSomnandi, ababemthanda futhi uSomnandi. Babesebenza igibe ezimnyama beyiqoka ezibhala uSomnandi kwaze kwane lokho ebhala uSomnandi ingoba babethanda uSomnandi. Angeke sisho ukuthi baqomile, abaqomile, kodwa bathanda uSomnandi njengoba eUSomnandi. Asibayekeni abaculi abathandwayo bethandwe, kungabe ukuthi uma ukhona umuntu othandwayo bese kuthiwa baqomile abantu. Abaqomile abantu, lelo gama libuhlunganyana, angifuni ngamanga kuthiwa abantu baqomile. Isilandelwa amadoda amadala, amadoda emizi athanda umculo wethu, ayi-Blue Nation, afika la kuthiwa kuyakhona amakuhlangana ama-branch. Ukhona ngisho ubaba nje wangapha, ubaba omdala ngendlela eyisimanga wangapha eNdwedwe, osebuholini baseNdwedwe bebranch yami baba uMgobhozi. Ufika ngisho nonkosikazi wakwakhe befake uBlue. Abaqomile labo bantu, kepha bathanda umculo wami, akulona icala. Umculo nesitayile engisidlalayo ikhona ukubeka isignature. Ukuba kuthiwa ayikho into engiyenza ngaba akekho umuntu ongilandelayo. Abantu balandela la khona kunomsoco khona abawuthandayo. Umuntu nomuntu la okuzubona ngisho lapho kudayisa khona omama mabedayisa amagwinya, khona umama one-queue ende, kube khona nemfishane. Bathanda indlela lo mama ashaya ngayo igwinya lakhe.